Kuthuka abaningi kuvela ukuthi akasekho emhlabeni okade ewumsakazi wokhozi uNondumiso Shazi. Lona wesifazane kubikwa ukuthi udlule namhlanje emhlabeni ngemuva kokuhlaselwa yikhanda elimphuthuma ngesikhashana lase ishoba lalamazolo. Wey'ngane zakwethu lezi iy'ndaba enginiphathele zona, kanti-ke lona wesifazane kubikwa ukuthi ubenza uhlelo lwabantwana oluthi vumelani abantwana beze kimi laphana emsakazweni Ukhozi FM. Kanti-ke kubikwa ukuthi akasekho emhlabeni ngemuva kokuthi ukugula kumphuthumile nje kwase kumjuqa uNondumiso Shazi. Wey'ngane zakwethu, ngale kokukhuluma kakhulu, nathi-ke siwuNqambothi Media sithi nje dudu emndenini wakwaShazi kanye nomsakazi omkhulu Ukhozi FM ngokudlula komsakazi obaziwa kakhulu ngohlelo oluthinta iy'ngane obeluthi vumelani abantwana beze kimi.